Hayibo mngani mkade bungakhombisi nje ukuthi unomona. Bengeke mngani ngize ngikhombise. Bengalula kodwa benginomona mngani ngawe. So engagcina mngani sengitshontsha iphenti lakho kubasket. Wenza ini mnganami? Ngantshontsha iphenti mngani nethawula lakho lokugeza mngani. Wantshontsha iphenti nethawula wakwenza njani-ke mngani? Ngami mngani ngaya kumunye baba osemlazi sase siyayithakatha-ke lezi zinto zakho ngoba mngani njengoba wena mngani waba kwi-accident wagcina mngani ungasakwazi ukuhamba nje ubuhleli kwi-wheelchair yimina mngani. Uyinja uyezwa. Sanibingelela bonke ababukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungsta namhlanje. Namhlanje sivashele udadewethu osenemfihlo afisa ukuyidalula kumngani wakhe. Sawubona mngani. Yebo sawubona saphila. Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibonani babukeli ngiyanibingelela mina ngokuhlala ngihlala kwaMashu. Hlala kwaMashu Sinqanqawini. Yebo. So gcwele imfihlo kahle kahle Sinqanqawini. Iqala phi imfihlo yakho? Imfihlo yami ukuthi nginomngani nami. Umngani nami sebe abangani long time kusho ukuthi from primary sasinabangani. Okay. Yes, kwaba right empilweni safunda sahamba saye high school saqhubeka saba right nomngani. Umngani ke kusho ukuthi waba right wathola amathuba wa university. After that umngani ke waba right empilweni yabo. Okuhle lokho ne. Yashintsha impilo yamngani waba right. Always nje uhlale ngitshela okuhle umngani, impilo yamngani right. Ngoba lokho uthi impilo yamngani right angikuza ukuthi phela uyamjabulela ngithi umngani. Ngoba ekuxoxela ukuthi ke nakwenzeka uA no B na and I'm sure futhi you're the first person afuna umxoxela. Yes, kuyena I was the first person abefuna ukumxoxela but mina engizokuconfessa kumngani nami ukuthi ngiqinise ngiba nomona umngani nami mangabe yena njalo izinto zakhe ihamba kahle. Okwakho okwamakhambi kahle. Wenzani right now? Like nomsebenzi mina ngutholi angikwazanga nokuya university uhlele ekhaya. Ngiphathanga kahle yebo uhlele ekhaya. Okay. So umngani yonke into yakhe yena nje i-right. Okwangiphatha kakhulu ke umngani la esethenge khona imoto entsha sha. Waza kumngani nami then I pretended ngamcongratulate umngani yena ke ya wayijabule ngempela. Sa driver ke ngaleyo moto yakhe kwaba right nje but kwangiphatha kakhulu ukuthi umngani senanemoto mina lutho dololo impilo yami stuckile. I then decided ukuthi ke no into engcono kushuthi ngafika ngase ngiba nomona ngase ngiya decide ukuthi no mina umngani nami ngizomthakatha ngeke ngenxa yemoto. Bese kukuningi. Wayigibela leyo moto engakugibeza? Wayengigibelisa but umngani na waye yonke into yakhe ihamba kahle. Ikubo ku right uselungisile wakhile nje impilo yamngani i right. Wakwakhuluma nomngani uthi awumngani angizame like awungisize nami ngikwazi ukwenza ama short calls or something. Wayengeke umngani wazi ukungisiza cause naye phela umuntu bhek life yakhe. Into wayezongisiza ngayo mhlawumbe lokho ukuthi nje mhlawumbe sike siphume kuyabe ngikhipha ke yisu yangikhipha sihambe mhlawumbe siyodla out yisakanawo shame umona bengikhipha even mhlawumbe ukuthi siyahamba e-mall mhlawumbe ngibona into engithanda ngisawungazi ngamthanda lasithatha mngani. Yeah, she's that kind of a person. Oh okay. Okusho ukuthi mhlambe if ungamcela for i-short calls kwangenzeka ukuthi akwenze. So ukumthakatha kwakho ke kuqhamuka phi? Kuqhamuka masethenga imoto umngani. I then decided ukuthi ngoba vele ngiyafika kubo ngine access nje yayo yonke into. Ngiyathemba. And then ngase mina ke ngase ngantshontsha iphenti lakhe umngani. Ngantshontsha iphenti lakhe wildfire basket shuthi umuntu iwashing uyiwasha like namaphenti yonke into ufaka lapha ku basket then mina ngase ngalitshontsha iphenti lakhe engcolile.
ngalintshontsha. Uyaphi nalo? Khona omunye ubaba engezwa ngaye ongala eMlazi. Yeah. Then ngahamba ke ngaya kuloyo baba ngafike ngamtshela nje ukuthi like ngafike ngakhuluma kabi as if mhlambe umuntu ngase yes ngiyamchazela ubaba ukuthi mina senze thenga imoto umngani. Hayi ngimfuna bandla aginqikile ngaleyo moto. Hayibo. So lo baba lo wafike walenzani iphendi waphinda wafike walithakatha wasiliphinsa la kubasket kwenzakalani ephentini? Okay. Kusho ukuthi ngantshontsha iphenti ngase ngantshontsha nethawula lakhe. Lani ithawula lokugeza? Yes, ithawula lokugeza ayegeza ngalo. Yeah, ngiyacanza kananga vele because umuntu always uyethenga mhlambe ithawula geza ngalo 3 months seyashintsha so akazange naki mina ngantshontsha. So walenzani ke lo baba waseMlazi iphenti elingcolile nethawula? Sasebenzisa phela insila yakhe into esasidinga insila yakhe. Insila yakhe. Yes. And then liphi iphenti? Iphenti phela salisebenzisa sase siyaligqiba naloyo muthi loyo. Sure. Kuwena ubhizi wenza lokhu udestroya ifuture kamngani wakho akusekhona nembeza nje inhlansanyana ethi ke hayibo yekela. Yo, because of jealousy. Yeah. Or consumer jealousy. Yes, yes. Okay, yes. So usugqibile ke iphenti impilo yaphindela back to normal kumngani? No, ayiphindelanga. Kwahlala nje inyangana after that ke umngani waseba kwi accident. Okay, so wakekeza mhlawuzwa kuthiwa ke kwi accident. Yo, sengifila kabuhlungu, sengifila bad because manje umngani akasakwazi nokuhamba. No, ngisho ngalolu suku uzwa kuthiwa kune accident. Wakekeza yini wena? Wakujabulisa lokho? No. Okay. Ingakho I feel guilty because I know ukuthi azangene kwi accident imina. So usenjani manje umngani? Akakwazi phela ukuhamba umngani ngithi walimala spinal cord. Like umngani. Yes. Usambiza ngomngani? Yeah, umngani but I don't know ukuthi usathana wangena idemoni langena nje lalisuka phi I don't know. So manje mawumbona ekwi wheelchair obviously umphuca impilo yakhe. Ufila kanjani ke lapho? I feel bad. Serious angifuni uqamba amanga I feel bad but ngiyaya ngisaqhubeka futhi nokupretend like ngisaya ngiyomcomforta. Umcomfort uthini umuntu olinyazwa wena? How do you do it? Ngiyafika phela ngibe naye ngihlale naye nje like ngimdabukele yeah ngimsize lapho nalapho because akasakwazi ukwenza lutho yena nje uhamba usekuwena onesi wakhe. Yeah, ngiyamsiza phela mina ngisebenza ngenza lutho. So uyakholela ngokuthi umgadi? No. Ngibuyisela nje lento yokuthi vele umngani so kumele sisizane. Kumele nisizane ekubeni wamlimaza. Ngaba sikho la ukuba awuyenzanga le decision angithi. But ke asikho lapho ke tell me something ke masumtshela umngani wakho ulindele ukuthi kwenzakaleni. Yo, angazi but the way I feel guilty ngakhona is a must ukuthi ngimtshele umngani kumele ngiconfess egcineni kosuku. Mayethi ke namngani angisafuni ukuphinde ngikubone. Yo ngizokwamukela noma yini. Umndeni wona? Yo angazi umndeni wakhe because nabo bayangithanda. Yo umndeni wakhe wonke nje I'm like usiswabo. Owakho umndeni wona? No wami umndeni uyamthanda but nje nawe kwami bunakho lokho ukuthi hey cha ukuthi umngane wakho shame yo uyaphumelela. I don't know ukuthi mhlawumbe umona waqala lapho ukuthi abantu like bebesho ukuthi lokho bekutshela umngane wakho mfethu right uyaphumelela wena kanti kwathini because nanifunda nonke. Mina nje Ofithi mhlawumbe ngiyenze ukuthi kwaqala lapho uthiwa qala wambuka ngenye indlela. Yes. So masubatshela ke abasekhaya ngoba obviously bazothola umngani wakho ngiyazi athule nalendaba. Masubatshela nabo basekhaya ucanga bazofila kanjani? Yo izoba nzima indaba shame izoba nzima ngifuna uqamanga. But ngizo accept noma yini. I can think that. No, asimthinta umngani simazisa ngalolu daba siza ukuthi kena uzothini yena. Okay, answering. Sorry. Yeah. Hello. Sabana sisunjani?
Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la ka Black Life TV kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo sisi nginankinga. Okay, la e-studio ngihleli nodadewethu othi umngani wakho kunemfihlo afisa ukutshela yona. Ngisacela umlalelo. Yebo. Sawubona mngani. Mambe. Uyibambe nje kanje. Sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila mngani wena. Ngiyaphila nami. Mnganami ngiyazi ukuthi sesiba bangani for long time. Ngiyazi ukuthi uyazi ukuthi ngiyakuthanda mngani. Kodwa mngani khona ngifuna ukuconfessa kuwena engakwenzayo kungekho right. Yini leyo mngani nami? Ngifuna ukuconfessa mngani ukuthi wena ngoba uphumelela mngani mina ngigcine sengiba nomona. Umona. Yebo mngani ngaba nomona ngathi mase nginomona mngani kwathi mase uthenga imoto mngani ngaba nomona kakhulu. Hayibo mngani nami kade ungakhombisi nje ukuthi unomona. Bengeke mngani ngize ngikhombise. Bengalula kodwa benginomona mngani ngawe. So engagcina mngani sengitshontsha iphenti lakho kubasket. Wenza ini mngani nami? Ngantshontsha iphenti mngani nethawula lakho lokugeza mngani. Wantshontsha iphenti nethawula wakwenza njani ke mngani? Ngahamba mngani ngaya kumunye baba osemlazi sase siyayithakatha-ke lezi zinto zakho ngoba mngani njengoba wena mngani waba kwi-accident wagcina mngani ungasakwazi ukuhamba nje ubuhleli kwi-wheelchair imina mngani. Uyinja uyezwa awudoti womngani. Ufane sibindi sokuthi uzoyibize ngomngani wami ubona ngenza into ebuhlungu kanje. Mngani lehlisa umoya. Uyenza kanjani ngempela into njengaleyo? Mngani ngangingene usathane ngakho ngixolisa mngani. Manje ulindele ukuthi ngixolele ngaleso senzo wasenza kumina esimbi kanje. Iyona into elindele njengamanje ukuthi ngithi hayi ngiyaxolela njengoba ngihleli nje kwi-wheelchair ngihleli ngoba ngifanele ngiqole ikuphi kumele ngikwenze ngempela. Ungitshelela ukuthi ngenze njani mngani njengoba nje usayibiza ngomngani njengamanje uthi kufanele ngenze njani mina ikuphi kumele ngikwenze ngiqolele wenza into enhle wangihlalisa kwi-wheelchair. Ukuthi mngani mina sengishintshile angisasilo yamuntu owayenomona ngalesa sikhathi manje sengiyabona ukuthi kumele mngani ngiconfess ngixolise. Uyabona indlela ebengikuthemba ngayo bengiyibona ngiphelele mengabe nginawe kodwa namhlanje uzongenza kanje uzongitshela lento ongitshela yona ulindele ukuthi mina ngibe noxolo ngiphinde futhi ngithembe ngifake enhlizweni yami. Awuyinja mngani nami yethu uyinja. Mngani ngicela ungixolele ngiyaxolisa mngani. Ayikho into engisafisa ukuthi ngihlanganise nawe njengamanje. Angifuneki lutho ozoba seduze la ngicela phuma nje empilweni yami. Ngicela ungiphumele empilweni yami. Sengi-right nawe. Mngani ngiyacela ukuthola enhlizweni yakho ukungixolela Nkosi yami angazi. Angeke ngize ngikwazi ngicela uphume uphele empilweni nje yami yonke into yami ungaphindi uyisondananise nami sengi-right. Hi sisi. Yebo sekunjani? Ngiyaphila. Ufila kanjani ukuthi umuntu ade umthemba kangaka ene-access ey'ntweni zakho akwenze kanje? Uyabona njengamanje sisi. Angazi nokuthi kuphi ekufanele ngikwenze indlela ebengimthemba ngayo ngitshela ukuthi uyena mngani uyena muntu engithembele kuyena impilo yami yonke ngoba sakhula ndawonye ngimthemba uyena muntu ongaziyo ukusuka nokuhlala kwami kodwa angazi njengamanje ukuthi ikuphi ekufanele ngikucabange nekufanele ngikwenze. Ngimuzwa ethi-ke na ngoba ukwi-wheelchair uyayeza ezokusiza. Hayi ngingamthola omunye umuntu ongangisiza sisi yena sengi-right naye. Umoshe kakhulu impilo yami ungimoshile.
Phephisa. So ningakwazi mhlambe niwumndeni nihlale phansi nikhulume lento nikwazi ukuthola i way forward. Njengamanje sisi angazi kona kuphi ngempela ekufanele ngikwenze njengamanje. So tell me something, zikhona izimpawu ade nazo ekhombisa ukuthi hayi umngani ngathi manje akajabulile ngoba ngathi sikhuluma naye uthi bese khathele ukushayela wena izandla. Njalo umngani kwenze okuhle, njalo umngani kuukuthi uyakwazi ukupretenda sis, uyakwazi. Uyabona nje angazi ngambiza ngomuntu onjani onenhliziyo enjani ngoba mengabe nami ukubenza ngathi yonke into i-right. I know, siyabonga kakhulu sisuthi wazi ukubamba ilo i-call yethu sithemba ukuthi uzolulama. Asithemba ukuthi futhi ke nanophinde nixolelane nibe right futhi. Yebo sisi ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Uzizwa njani? Yo. Angazi ngiphelelwa amandla. Ngiphelelwa amandla kodwa phela vele bengivele ngikulindele lokho because nami umuntu mengangenza ngendlela nami engamenza yona umngani. Uzothini mayithi ufuna uyiphinisela? Hawe, kanjani? Kunawe phela nje wamlimaza athi nami ke na kuyifamily yakhe since siyazi ukuthi kwenzakalani nami ngizoyiphinisela. Kodwa mina sengiyakholwa phela kumele umngani nashintshe angabusaphindisela okubi ngokubi. Oh, usuyakholwa? Oh, okay. Kodwa ke chances are my ukuthi uthi ngiyaphinisela. Uyokwamukela lokho. Yo ibhlungu into engiyenzile kuyena umngani so yo angifiseli umuntu. So mangathi uyiletha kumina angazi. So after this usuka la e-studio usazodlula kubo uphinde uxolisa. Yo indlela edinwe ngayo ngizwa ngisaba. Kodwa I have to. Angazi noma usazongivumela ngene kubo angazi. Hayi asithemba ukuthi uzoyithola isolution yokuthi uyilungise i-friendship yenu. Uma ukuthi yalungiseka ngoba nithi nabangani aba-close, I'm sure ne-family close with me manje sikuzoxabana ne-family. So ne-family nayo isizoxabana kulokho ekubangwa ama-side. Of which ke nabaningi shothi abantu abalimali la. Yo. Yeah. Hayi nizwele ke balali be-Black Life TV umngani ne. Kodwa akasikho lapho sithi siyanthanda siwu-Black Life TV siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi ohlelweni lethu lesikhipha izimfihlo na uma yakhe imfihlo feel free uthinte uLungsta ungazise ngeyakhe imfihlo please don't forget to share like and subscribe ngithanda kakhulu. Is the Black Life TV